Salibonani babukeli labalaleli, siyabonga ukuhlanganiswa yinkosi esifundweni sethu sosuku lwanamhlanje. Okhulumayo ngu-M Ndlovu. Ngizanikela engilabo esifundweni labo baziveze. Salibonani babukeli, salibonani balaleli. Ngiyakukholwa ukuthi uNkulunkulu uzakusibusisa kulesi sifundo. Mina-ke igama lami ngumfundisi uVZ Ncube. Kuyinjabulo enkulu kubabukeli labalaleli ukuhlangana kusona lesi sifundo engikukholwayo sizabusiseka. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Siza kuba lomthandazo, kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Sindiso othandekayo, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinika lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sichasisele ngcono amaqiniso asezwini lakho. Sikhulekela ukubana usincedise lapho kudinga senze izinqumo, senze siphathiswa nguwe. Ngezifundo ezinjengazona lezi sicela ukukhula ekukwazini. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga babukeli labalaleli, sibonga lani lonke abangani bami abangapha. Isifundo esingena phakathi kwaso ngu lesson 7. Isihloko sisithi babusisiwe labo abakholwayo. Babusisiwe labo abakholwayo. Indinyana ekwaziwa ngekhanda siyithola kuJohane isahluko ngesika 20 ivesi ngelika 29. Sizakucela osifundela iBhayibhili asifundele indinyana ekwaziwa ngekhanda. UJesu wasemtshela wathi, usukholiwe ngoba usungibonile. Babusisiwe labo abathi bengabonanga kodwa sebekholiwe. Siyabonga. Isifundiwe ivesi. Kuyini esingakuthola kuleyani ivesi? Babusisiwe labo abakholwayo. Babusisiwe labo abakholwayo. UJesu ukhuluma ngenkambo yakhe loTomasi. Kuyini esikutholayo Maphosa kuleyi vesi indinyana yokwaziwa ngekhanda? Esikuthola lapha isibusiso sokukholwa ungabonanga. Kulesibusiso ekukholweni into lobufakazi even ungazange uyibone. Ayisonhlanhla ukukholwa, kodwa yinto oyabe ulesiqiniseko ngayo ukuthi linto leyi iyaphila. So ukukholwa ungafunda ngoKorinte yaveza ukuthi basihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Isikhathi esiningi siyafuna ukuhamba ngenyama sizenzele, kodwa singakholwa. So isibusiso sikholwa kubani? Sikholwa kuNkulunkulu. So lapha sikholwa kuJesu. Yikho esikuvezelwa lapho ukuthi yinkambo loJesu. Inokunye engikutholileyo lapha ukuthi uThomas wayebutholile ubufakazi ngoJesu, kodwa yena engazange azibonela amanqamu. Sithola ukuthi yena lapha kakholwa engabonanga ngawakhe amehlo. Nginanzelela ukuthi ukukholwa kuza ngokuzwa. Singezwa yikho lapho esiba lokukholwa. Nxa yena engasakubonanga, lathi abanye sile challenge kumbe silohlupho olunjengo lukaThomas ukuthi nxa ungasabonanga ngawakho amehlo awukukholwa kuyinto kwakhona. So lapho uyakhuzwa uThomas ukuthi hayi, babusisiwe abakholwayo benjani bengabonanga njengawe. Alright. Mfundisi Ncube, uzwisisani kuleyani ivesi? Siyabonga. Engicabanga ukuthi sikunanzelele okuningi sebekuthintile. Alright. Okusokungithathekisa yikuthi wayengubani uThomas. Thomas ngomunye wabafundi abangu-12. Alright. Kodwa ukukholwa kwakhe kuyagagasa. Kulokwenza lokufuna ukubamba into. Bambe ukuthi hayi mina ngizakholwa sengibonile. Ngicabanga ukuthi nxa sisehla lesifundo sizaphuma lakho ukunanzelela ukuthi kuqakatheke njani ukukholwa into ungayibambanga. Ngoba ivesi lapho isivezela ukuthi babusisiwe abakholwa benganjani, bengabonanga. Ngicabanga ukuthi nxa sisehla lesifundo siza kunanzelela ukuthi bakhona abantu abakholwa kuJesu benganjani, bengabonanga. Kulalabo abanjengoThomas abakholwa benjani, bebonile. Kulabanye abakholwa Ngokubona funa bamkholwe uJesu ngokubona imvelo, bamkholwe uJesu ngokumuzwa elizwini lakhe, bamkholwe uJesu ngenkambo zabo. So ngicabanga ukuthi kuzasincedisa nxa sisehla sinanzelela ukudepha kokukholwa, ngoba kuyisibusiso ukukholwa. Futhi legama laphana elisetshenziswe ukuthi babusisiwe, kolunye uhlangothi igama elifananayo lisetshenziswa njengokuthi bayathokoza. Alright. Sisiya siyabonga. Kutsho ukuthi-ke lapha sivezela ukuthi ukukholwa okungasi kukholwa kuJesu Kristu kakusokukholwa okweqiniso. Ukukholwa okuqinisekileyo, ukukholwa okuqotho yikukholwa sisithi thina sikholwa kubani? KuJesu Kristu. Ngoba empilweni esiphila kiyo singakholwa kwezinye izinto ezingelani loJesu Kristu, ezingelani lombuso wakho njani ozayo masinyane. So isifundo sanamhlanje sisilethela ukukholwa lobudlelwano esilabo ekukholweni lasekwethembeni ubani? UJesu Kristu. Maybe umbuzo engingawubuza ukubana yena uJesu engubani? Engubani? Ikakhulu ebhukwini likaJohane uJesu uvezwa kuthiwe ngubani? Who is Jesus? Ungubani uJesu Kristu? Ngabe sikutholayo mfundisi ukuthi uJesu uvezwa njengewundlu. Abe sevezwa uJesu njengomsindisi owayezakhulula abantwana bako-Israyeli, kumbe into thina owayezakhulula isizwe sakoJuda. Ngoba sinanzelela ukuthi uJuda ubengaphansi kombuso wamaRoma. So uJesu simvezelwe njalo, alapho abesevezwa eyinkosi yamaJuda. Okuningi laphana sizabe sincedisana ukuveza labanye laphana. Ya, nginanzelela ukuthi kulabalingiswa abaningi abamzwisisa uJesu, abaveza uJesu ngendlela abamzwisisa ngayo, la ngendlela funa abalenkambo layo laye ngayo, la ngendlela futhi abakholwa kuye ngayo. So kulabalingiswa ke lapha abalethiweyo, abanye ngabakholwe uJesu engakezi emhlabeni ezozalwa, abanye ngabakholwe bembona behamba laye, abanye ngabakholwe besizwa ngaye, abanye ngabakholwe bengabaFarisi, abanye bengabaJuda, abanye bengabahedeni. Ngikufake ngaleyo ndlela. Izibonelo ezisetshenziswe laphana esifundweni, siyathola ukuqala umlingiswa enguye uJohane ngokwakhe, emveza njengewundlu. Futhi ungananzelela kuzincwadi zonke uJohane abhala khona, usebenzisa kaningi-ningi igama leli elika uJesu eyini, eliwundlu likaNkulunkulu. Siyahlangana futhi lo siyahlangana labo oNathaniel, sihlangane labo Petro, bonke laba ngabafundi angithi. Sihlangane umlingiswa ongibusisayo ngumama lo waseSamaria, uchapter ngu4 iverse lika 42. Umama lo nxa emveza uyakholwa ukuthi uJesu ungumsindisi womhlaba. Lokho ngithe ngikufunda kwangithathekisa, ngoba ungakhangela emfuleni laphana, umama lo kuthiwa wayesebela uJesu nxa ekhuluma esemchasisa usuke waba lamadoda amangaki? 5, lale esithupha ayisiyo kabani yakho. Nxa ungikhangele futhi ungikhangela ngingowesikhombisa wena, kulokwenza khona phana nginamba le, kodwa ayisosifundo salamhlanje. So sinanzelela ukuthi umama lo uba lenkambo lo Jesu, kodwa sebele nkambo kathuli, uyadlulisela inkambo yakhe kusizwe sonke saseSamaria. So kungithathekisile kakhulukazi ukunanzelela abalingiswa laba, enxa ngicine ngalo umlingiswa okuthiwa kalabizo, umlingiswa okungelabizo, kodwa obizwa ngesehlakalo sempilo yakhe. Kuthiwa wayezelwe engaboni. Ya, kodwa ke umlingiswa lo wasehlangana lobani? Lo Jesu. Jesu wenza isimanga, wakhafulela phansi, wenza udaka, wamsilisa. Nxa sebengani bayamsola sola, bayamsola sola, uthi angilandaba lokuningi, engikwaziyo kuphela ukuthi mina bengingaboni, kodwa senginjani? Sengibona. So ke ngicabanga ukuthi uJesu uvezwe ngezindlela langezigaba ezinkulu lezimangalisayo. Kuncwadi kaJohane simthola uJesu e-in action, esemsebenzini, njalo labafakazayo ngaye bamfakaza ngaleyo ndlela. Alright, kule vesi engithathekisileyo laphana ku-chapter 20 okaJohane, ivesi ngelika 28, ngizacela asifundele yona laphana. uThomas wathi kuye, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. Ya, kuyini esikuzuzayo kuleyani vesi? Ngokuvezwa kukaJesu Kristu, uTomasi wathi kubo, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. Nginanzelela ukuthi kwesinye isikhathi abalingiswa laba baveza uJesu njengewundlu, baveza uJesu njengoMesaya, baveza uJesu njengomsindisi, baveza uJesu njengenkosi yakwaIsrayeli. Kumele lathi ezimpilweni zethu nxa simveza uJesu Kristu sifakaza ngaye, sithi ngempela uJesu Kristu yinkosi yami, ngempela uJesu Kristu nguNkulunkulu wami. uNkulunkulu uJesu Kristu kabe lengxenye ezimpilweni zethu lasekuphileni kwethu. Ngokujulileyo ke sizakufunda, balaleli lababukeli, ngobufakazi buka-Abraham. Sizakufunda njalo ngoMaria, ngoMary, ngobufakazi bakhe ngoJesu Kristu abethulayo. Bese sithola ke ubufakazi obethulwa ke nguPilati. uPilati eveza ukubana uJesu Kristu ungubani. Bese sifunda futhi ngoTomasi ekucineni kwakho konke, bese sifunda ngobufakazi bethu namhlanje. Kuqalisele kuAbrahama, kwabuya kuMary, kwabuya kuPilati, kwabuya kuTomasi, bese kubuya kithi ke ezimpilweni zethu. Funa kulesi sigaba sitshede sikhangele emuva ubufakazi buka-Abrahama, sikhangele ubufakazi bayizolo obulotshiweyo uAbrahama efakaza ngoJesu. Lo Jesu laye futhi waphinda wafakaza ngoAbrahama. Sifundele uJohn ichapter ngelika 8 ivesi ngelika 56. Verse 56. Uyihlo uAbraham wathakazelela umnakano wokulubona usuku lwami, walubona wathokoza. Nanso ke indaba emangalisayo. uJesu kalamahloni okuziveza. uJesu kalamahloni okuveza ukubana yena ungubani. Ebesethatha imikhumbulo yabantu ayise izulu le empilweni kabani? Empilweni ka-Abrahama. Ebeseziveza azethule njengalokhu akwenzayo ku-Abrahama. Ubufakazi bani ke esibutholayo lapha ngoJesu Kristu kuvezwa ngu-Abrahama? Bufakazi bani esibuvezelwa ngu-Abrahama efakaza ngoJesu Kristu? Esikutholayo lapha ngu-Abrahama. Abrahama sithola ukuthi wayengubaba wamaJuda. So ubufakazi obunye esikuthola lapha osikuqiniselwayo lapho sinika isiqiniselo ukuthi yena u-Abrahama wayeyini kuJesu, kumbe sithi uJesu umveza njani u-Abrahama. Sithola isenzo lapho u-Abrahama asenzayo esihle kakhulu ngokuthi ayenikela u-Isaac umntanakhe enguyedwa, futhi ayemthole ngemva kokuchikachika engathi mina ngasasesikhangele ilanga laselitshonile ku-Abraham. Kodwa inkosi yasivumela ukuthi u-Abraham eminyakeni njalo abe lomntwana. So lowo mntwana sithola ukuthi umlimi ngokukholwa ku-Abraham, sithola kuthiwe kanikele yena indodana ezele yedwa. LoNkulunkulu wasenzela njalo ngoJesu ezele yedwa, wanikela ukuthi mina lawe sisindiswe. Yikho engikutholayo laphana ngobufakazi. Kunye singezelela khonaphana lapho uMaphosa achiye khona. Sithola ukuthi uAbraham zonke lezi zinto uzenza ngokukholwa. Singananzelela lapha sivezela ukuthi singabantwana baka-Abrahamu lathi ngokukholwa. Okungangokuthi usindiso silwamukela ngokukholwa. Ukukholwa kuyinto eqakathekileyo balaleli lababukeli, okuyisibusiso esisithola kuNkulunkulu esisenza ukubana samukele usindiso. Ukukholwa kuvela ngaphi? Mfundisi Ncube, ukukholwa kuvela ngaphi? Singakuzuza ngaphi ukukholwa? Kumbe ukukholwa vele kudabuka kusukela nga? Okwenza u-Abrahama afakaze yikubana uyakholwa. Uyakholwa. IBhayibhili encwadini yabaseRoma ngo-10 ivesi ka-17 ithi ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa kuza ngelizwi likaNkulunkulu. Khangela, ungakhangela uGenesis 12 ivesi ngelika-3, ukhangele uGenesis 18 ivesi ngelika-16 usiya ku-18, kulezinto engifisa sizinanzelele ezilethiwe la. KuGenesis 26 ivesi ngelika-4 iveza u-Abraham ethola isibusiso esivela kuNkulunkulu, uthi zonke izizwe zizakubusiswa ngobani? Ngawe. So u-Abraham utshelwa la amazwi indodana ingakabi khona. Ngale indaba iqala indodana ingakabi njani. So-ke uyathenjiswa ukuthi uzakuba le ndodana, kodwa usemdala. Futhi ungakhumbula uNkulunkulu ekhuluma lo-Abraham, uthi yena umnyaka ozayo ngalesi sikhathi uzaba le ndodana. Ungayibala ukuthi iBhayibhili iveza ukuthi u-Abraham wamhleka uNkulunkulu, lo mkakhe uSara wanjani, bamhleka uNkulunkulu. Kumuntu kwakungenzi ngqondo, kodwa uNkulunkulu ethembisile. Kodwa-ke bakholwa uNkulunkulu ezwini likabani? Ezwini lakhe. So uNkulunkulu uyabathembisa ukuthi zonke izizwe ziza njani? Ziza kubusiswa ngobani? Ngawe. Ngicabanga ukuthi nxa kulento eqakathekileyo isithembiso la, sithola isithembiso sokubusiswa kuka-Abraham. Isithembiso sokubusiswa kuka-Abraham, uthenjiswa ukuba lendodana. Usuku lwenkosi uyaluthenjiswa, uyalubona kuye lenkambo yakhe lemuli yakhe. Akucabange uhambo besiya entabeni, umfana zambuze, baba, inqola nansi, inkuni nansi, funa inkemba nansi. Angithi uyabona nxa ebuza umbuzo ukuthi ingaphi, lingaphi iwundlu lomhlatshelo, kulento ngifuna sinanzelele. Kutsho ukuthi u-Abraham wayefundisile ngaye uJesu oliwundlu, efundisa. So ukukhonza kumfana kwakungasokukhonza kungelani, kungela mhlatshelo. So u-Abraham isithembiso lesi wasamukela, wasiphila, waze wayanikela. Ungafunda kahle kuthiwa wambulala u-Isaka, ngoba kungasi uNkulunkulu waqaga ini ingalo yakhe kumbe isandla sakhe, abheka ngapha, wayevumile ukuthi so-ke siyabona isithembiso lesi sigcwaliseka. Ngicabanga ukuthi mfundisi, nxa kulento esingayinanzelela la, asikunanzeleleni ukuthi u-Abraham waba nguyise wesizwe sakoJuda. Kwangapheleli lapho, waba isizwe, waba nguyise wezizwe zonke ezanjani, ezamukela ubani? Usindiso uNkulunkulu. Ukungezelela mfundisi, okunye engikuthola lapha yisiqiniselo sokuthola uvula indlela yokusindiswa kwethu, ukuthi u-Abrahama nxa konke lokhu kusenzakala, sithola futhi phansi lapha kusiba lombuzo chapter 8 khona kuvesi 57 okaJohane, sithola bayambuza ukuthi phela wena uleminyaka emlutshwana, olala 50 years, kathi lokhu kuthatha ngani? Sithola isiqiniselo ukuthi yena Abraham was ukuthi u-Abraham engakabi khona, mina ngase ngikhona. I am lwami uyamveza, mina nginguye, enginguye ngangikhona into zingakenzakali. So lapho nguye lowo uyaziveza yena uJesu ukuthi zonke izinto uveza ilizwi likaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu wayekhona zonke izinto zingakabi khona. So uJesu singakuJohn 1 sike samfunda ukuthi ekuqaleni vele wayevele khona, into zonke zingezi. U-Abrahama lapha uvezwa uveza ukusindiswa kwabantu bonke jikelele ngenxa yomhlatshelo onguJesu Kristu. Umhlatshelo onguJesu Kristu usenzelani thina namhlanje njengezoni? Bonke bonile, basilele enkazimulweni kaNkulunkulu. Nxa siphila sisona, nxa siphila siphenduka sisize eNkosini, kuyini esikuzuzayo okusincedisayo lathi njengamakholwa, njengamaKristu, nxa sikhangela sinanzelela umhlatshelo owenziwa nguSomandla esiphambanweni? Sinanzelela ukuthi nxa sikhangela siphila ngesibindi ngoba sisazi ukuthi uJesu wasifela. Iwundlu leli labhadalela izono zethu ngokugcwala, hatshi ngengxenye. So ekuphileni kwethu sinanzelela ukuthi uJesu yena le ebethelwe esibhadalela izono zethu, evusiwe esinika amandla okubana ebubini bethu lekwehlulekeni kwethu sinqobe ngaye. Siyabonga. Kulamavesi engifisa ukuthi siwabale laphana ku-chapter 8, ivesi ngelika 56. Ngiyacela usifundele uvesi ngelika 56. uJesu wathi kibo, verse 56. UJesu, uyihlo uAbrahamu wathakazelela umnakawo ukulubona usuku lwami, walubona wathokoza. Sicina kubani? Alright, qhubeka ubususizwa-ke uvesi ngelika 57. AbaJuda bathi kuye, Laba ngabaJuda sebephendula lumbuzo obuzwe nguJesu lale nkulumo elethwe nguJesu kuvesi ngu-50 bani, ngu-56. AbaJuda basebesithi kuye kuvesi 57: Kawukafikisi iminyaka engamashumi 50 obudala, kodwa uthi usumbonile uAbrahamu. Le yindaba ethintwe ngumaphosa la. Ukafikisa iminyaka ethize, kodwa uthi usumbonile ubani? U-Abraham. Zwana-ke ukuthi uvesi ngelika-58 uJesu uphendula ebesesithini. UJesu waphendula wathi, ngilitshela iqiniso ukuthi uAbraham engakabi khona, mina ngikhona. Besizwa lokhu badobha amatshe befuna ukumkhanda, kodwa uJesu wasithela waphunyuka wasuka emagumeni ethempeli. U-Abraham engakabi khona, mina nginjani? Mina ngikhona. Kusukela khonapho kuthiwa badobha amatshe sebefuna ukwenze njani? Ukumkhanda. Indaba badobha amatshe sebefuna ukumkhanda. Kubo uNkulunkulu munye njalo mkhulu. So lo esiphila laye lo, nxa esekhuluma leli gama elithi "I am", leli nginguye, asikhangele uvesi 58 laphana, uthe, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, u-Abraham engakabi khona, ngangivele ngikhona mina." Ngithande iversion ayisebenzisileyo, uthe engakabi khona ngikhona, "I am". Katsho ukuthi "I was", ukuthi "I am". Njani ibala leli lilibizo likaNkulunkulu? Liyalibona ibala ke? Ngilinike izehlalo ezimbili. Singakhangela okokuqala, yakhumbula uMoses ebizwa nguNkulunkulu, yabona isihlahla sinjani, ebizelwa uthumo, angithi? Nxa emtshela uMoses, ekhuluma esesaba and so on, uthini laphana? Uthi, "Hamba uyebatshela ukuthi ubani? Nginguye unjani? Ungithumile", angithi? So wayekhuluma ngaye uNkulunkulu enguNkulunkulu ongadingi sekelo lwento ukuthi abe nguNkulunkulu, uzimele qekele, kakadingi ukuthi kube khona ongafakaza ukuthi unguNkulunkulu, ukuthi azizwe ukuthi sure kade sengingubani, unguNkulunkulu kungela bufakazi. So lapho wayekhuluma ukuthi akudingi bufakazi ukuthi kuthiwe ngingubani, nginguNkulunkulu, nginguye. Kanti lethe esinye isibonelo, uJesu laphana eGetsemane, sebefika bembamba laphana, ngithi bafika babuze ukuthi sidinga ubani la? Yakhumbula isifundo seviki ephelileyo, babuza bathi sidinga uJesu, wathi nginguye. Kwenzakalani nxa likhumbula? Bawela phansi baqaleka, angithi? Ngoba wayesekhulumile ukuthi ungubani. So-ke lapha nxa besizwa lokho bayazwisisa ukuthi libizo qho likaNkulunkulu. So-ke lo sezenza ubani? UNkulunkulu, kabulawe. Ngoba engasibani uNkulunkulu, ngoba bakukholwa ngaleyo ndlela. Angithi uyabona lapho futhi, lapho uJesu ngananzelela wenza into ezimbili ngale, wavuma bambamba, kodwa lapho uyathini? Nyelele, ngoba isikhathi sakhe asikanjani, ngoba mbona siza kukhuluma futhi esifundweni lapha. Hayi, siyabonga. Kutsho ukuthi-ke sokulethwa lapha enye impikiswano ekhona, balaleli lababukeli, eyokuthi abantu uzozwa besithi, a nxa kuyikuthi lina likhuleka lisithi uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaac, uNkulunkulu kaJakobe, kutsho ukuthi lina likhonza abantu asebalalayo, alikhonzi bani? uNkulunkulu. Kutsho ukuthi lani liya-refer to ama-ancestors, liya-refer to abadala. U-Abrahama ke uvezwa njengobaba wabo bonke abakholwayo. Indaba kunjalo, okwenza ukuthi thina, okusenza sithi thina njengamakholwa, u-Abrahama ngubaba wabo bonke abakholwayo. Kuyini okusincedisayo ukuthi sithi u-Abrahama ngubaba wabo bonke abantu abakholwayo? Singakhangela even usendo lukaJesu, Mateyu 1 iyaveza ukuthi usendo lukaJesu luphuma kusendo luka-Abraham. Kona lokhu kokusivezelayo njengamakholwa ukuthi singabantwana baka-Abrahama ngokukholwa, ngoba usendo uJesu lo esimkholwayo laye uJesu uzalwa kulona lelo sendo. Alright. Yeah, ngicabanga ukuthi okunye, mfundisi, engifisa sikunanzelele, singabuyelela ivesi liyana, uvesi 30, 38 lwana, ngisho uJesu uyabamba kuhle amagama. UJesu uphuma endlini ka-Abraham. Uyamlonda usuka kubani? U-Abraham. Nangu, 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 uzuyefika kuye nte uJesu, angithi? Then Mateyu 1 otshiwo ngumfowethu uvezele ukuthi uJesu indodana ka-Abraham, but yena abe sekhuluma ibala eliphezu kwalokho, athi u-Abraham onguye ubaba, u-Abraham onguye ubaba engakabi khona, yikhona. Okuyikuthi lanxa ngokwenyama elondwa efika ku-Abraham, Yedlula. Yena umdala kulo Abraham, ngoba ngumdali ka-Abraham. Yikho lapho kulemfihlakalo yesindisi. Hayi, siyabonga ukuvezelwa lokho, kuhle kakhulu. U-Abrahama ukhangelwe ngelihlo lokuthi he is the founding father of the Jewish nation, ngiyosungula isizwe sakwabani? SakwaJuda. But uJesu Kristu uthi, hayi, mina ngumsunguli waso, ngoba mina yimi engabizela u-Abrahama ngaphi? Ekukholweni. Yimi umnikazi wokukholwa. Yikho esikutholayo-ke lapha. Sizacela usibalele ivesi elilandelayo, uJohani i-chapter ngelika-12, ivesi ngelika-1 kusiya kuvesi ngelika-3. Kwasekusele izinsuku eziyisithupha ukuthi kufike iPhasika. UJesu wafika eBhethani lapho okwakuhlala khona uLazaro owayevuswe nguJesu ekufeni. Waphekwa ukudla kwakusihlwa kuhlonitshwa yena uJesu. UMarta nguye owayedidizela, uLazaro ehlezi labanye etafuleni loJesu. UMariya wasethatha umfuma wenadi ecengekileyo engaba yingxenye yelitha, amakha adulayo kakhulu, wawathela ezinyaweni zikaJesu, wasezesula ngezinwele zakhe. Indlu yagcwala ngephunga elimnandi lamakha lawo. Nansi isenzo esenziwa nguMariya, nansi isenzo esimangalisayo esethulwa nguMariya. Kuyini okuqakathekileyo ngalesi senzo asenzayo esokugcoba uJesu Kristu ngamakha? Mfundisi, okungithathekisa kakhulu ngendaba leyi lapha yikuthi sithola uLazaro, umfowabo kaMariya. UJesu uyamvusa. UJesu angakwenzela ulutho, kakuvumi ukuthi uthule. Ukuthi yebo, ubabaza ingoma lemsimbi, ubabaza lokhu ekwenzela. So sithola lapho uMariya ebabaza lokhu ayekwenzela. Amen. Ngokuthi yena ayethatha amakhadurayo ayengalingana leholo lomnyaka wonke esingawuhola namhlanje, ngesuku zanamhlanje. Kodwa sithola lapha yena ngokunanzelela ukuzwisisa ukuthi usindiso kayisonto echiphileyo. Nxa sibheke esiphambanweni akuchiphanga. UJesu wabhadalela konke ngokufela mina lawe, kungakhathalekile ukuthi sibe siyizigebengu ezinganani, kodwa sithola uJesu lapha ngesenzo lesi esenziwa nguMariya, ukuthi lathi kuqakathekile namhlanje kimi lawe ukuthi uJesu lo asenzela khona ngeke sikwanise ukubhadala, but kuhle ukuthi sibonge lokhu esikwenzelwe kakhulu insuku ngensuku. Right, lapha sihlangana loSimiyoni. ISimoni welatshiwe ebulepheriyo, bese sihlangana laye esenza idili lokubonga. Yikho lapho sokubuya khona uMary ezogcoba ubani? UJesu, enanzelela futhi lokuvuswa kukomfowabo ubani? ULazaro. Okhona la khona. Okhona khona. Bese ngisiba lo mbuzo ukuthi njengamakholwa nsuku lezi esiphila kizo, kuqakathekile yini ukuthi ngokuya kwesikhathi, nxa inkosi ingasenzela kahle, nxa inkosi ingasibusisa, senze amadili okubonga yini ezimulini, ebandleni? Nxa inkosi ingasisusa edakeni olubishayo, kuqakathekile yini ukwenza amadili okubonga? Singawenza njani amadili ethu okubonga? Kulokunye enginanzelela la, ye, aqakathekile, ngizatsho njalo. Ye, suku lokuthokozelela usuku lokuzalwa kuqakathekile, thokozelela ukuthi hayi umntwana uphumelele ezifundweni kuqakathekile, thokozelela umfowethu vela ezweni elikhatshana kuqakathekile, ungakubalisa kube kunengi. Ngicabanga ukuthi kuqakathekile ukubonga, ukuba lamadili sisaphila. Khangela umama lo, amagcobo la wagcoba uJesu ephila, futhi ungakhangela kuhle baba lomkhumbulo ngosuku esefile, bakhumbula ukuthi bathatha amagcobo, ababa lengqondo yokuthi wathi siyenjani, siyegcoba isidumbu sikabani. Hayi, kwala ngokutshona kwelanga ngoba isabatha seliya njani. So-ke ungananzelela isimanga lesi senzakala, kumbe isenzo lesi senzakala kwabaphilayo, kwabongwa abanjani? Abaphilayo. Khangela kulezi nsuku abafileyo bayaqakathekiswa baze babongwe. Mina ngicabanga ukuthi Maphosa kulomunye umuntu owehluleka ukuthi ugogo ekhona lekhaya eboya bembuzi khona lenkaya emaguzwini, ehluleke ukumthengela ubhayanyana, atsho ubhayi, kodwa mhla efile ahambe unyaradzo le-casket lapho. Mina ngicabanga ukuthi nxa ungeke wathengela umzali ubhayi, kungangcono nxa usiyambeka, futhi ungambeke nxa umlahle ngesikhumba senkomo, uyakuphose wazwisisa udaba lokuthi ofileyo kazi lutho. Kodwa izikhathi eziningi ungaya kwelinye ilizwe nje eliseduzane la, bakhona sibili kathatha iviki yonke kulungiselela idili lomngcwabo. Hayi, nxa kungaba lamadili amahle futhi siwenze kunjani kukuhle siphila, sisenzelana thina esinjani esiphilayo, ukuze umuntu laye enelise ukunjani ukukubonga. Yikho phela uJesu la sekufika kulesi sigaba, indoda elisela le iyabuya ingani icatshile, ingani hayi lapho sulahla imali, lapho sulahla nguJuda zange. UJesu hayi anjani akwenze. UJohane futhi aphinda kuchaye, nxa ekuchaya uchaya ukuthi uMariya phela wakwenza ngasese, ukwenza ngasese. UJohane wathi wakuletha, wathi khangela phela lo mfumo wakho uyanukelela. Uyakwazi ukuthi ungenza isenzo esihle, hayi uqhathi luyahamba luye khatshana. So-ke kuhle ubufakazi buyafika khatshana. So mina ngiyakhuthaza lathi balaleli ukuthi asenzeni okuhle, sisenzelani sisaphila, hatshi ukuba siyekwenza i-show off phambi kwabantu, abanye abantu sebefile. Mandlo, singaveza njani ukubonga kwethu kwabanye abantu? Sinanzelela ukuthi indlela esingaveza ngayo ukubonga yikubana sithembeke entweni zonke kuNkulunkulu. Akukho okunye okuthabisa inkosi uma ingelaleli. Singathembeka bese sinikela ngitsho lemizimba yethu yona leli thempeli likaNkulunkulu emsebenzini wakhe. Ngitsho lemnikelo yakhona lokhu esibusiswe ngakho, ukuthi ngokubusiswa kwethu lami ngingabusiseka, kumele ngiveze ngendlela engipha ngayo, ukuveza ukuthi ngiyananzelela. Ngiyamangela lokhu uNkulunkulu angenzele khona. Kunjalo. Sizacela usibalele ivesi, kule vesi ethathekisayo laphana nxa silokhu sikhangele ukubonga. Uvesi ngelika 7 lo vesi ngelika 12 ku John chapter 12, uvesi ngelika 7 lo vesi ngelika 8. Verse 7. UJesu waphendula wathi, "Miyekele. Kwakuqondwe ukuthi amakha lawa awabekele usuku lokungcwatshwa kwakhe." UJesu waphendula wathi, "Miyekele. Kwakuqondwe ukuthi amakha lawa awabekele usuku lokungcwatshwa kwami. Lizahlala lilabo abampofu phakathi kwenu, kodwa mina kaliyikuhlala lilami." Nansi impendulo evela kuJesu. Ephendula uJudas. UJudas uthi kuye uJesu, nxa umama lo esegcoba uJesu ngeperfume enukelelayo edulayo, ebese esithi, okunganani leyi perfume ingabe ithengisiwe waphiwa abantu abanjani, abampofu. Lapha sihlangana lesenzo sika Maria esingelani lokubonwa, bese sihlangana lesenzo sika Judasi esilokwenza lokubonwa. Kuyini esingancedisa ngakho abalaleli nxa sikhangele inkambo kaJudasi, sikhangele futhi lenkambo kaMaria? Kuyini esingancedisa ngakho abalaleli ekukholweni kwabo nasekukholweni kwethu? Ukuthi uJesu uyakwazi konke, uyasazi sonke. So ukuncedisana lababukeli labalaleli, inhliziyo yakhohlisa. Ungakwenza thina uvala thina amehlo, kodwa kukhona imbonani, uJesu uyayibona ukuthi imbonani. So isenzo sika Mary, uJesu uyasincoma, wayesazi. Isenzo sika Judas ukuthi lisela, uJesu wayekwazi. So uJesu uyakwazi ukuthi ngilisela, uJesu uyakwazi ukuthi ngithembakele. So uJesu akudingayo ukuthi ngithembakale, kungelani lokuthi ngizanconywa ngabantu, kungelani lokuthi ngingayenza ngizwe ukuthi abantu bazakuthini. Kuqakathekile ukuthi ngenze ngingakhangeleli ukuthi abantu bazanginika umvuzo. Umvuzo ukuJesu obona inhliziyo zabantu. Amen. Siyabonga Mfundisi Ncube. Njengoba empilweni lapha siphila sisenza izinto eziningi ezitshiyeneyo, kukhona okungabe kusithekile yini ebusweni bukaNkulunkulu? Ngoba indoda leyi ithi, lokhu thengisanini liphe laba abampofu. Kungaba khona ezehlakalweni zempilo esingakwenza thina njengamakholwa, kumbe thina njengamaKristu, thina njengabantu, okusithakeleyo ebusweni bukaNkulunkulu yini na? Impendulo iyacaca, ithi akukho. Umuntu lomuntu kulalapho umkhumbulo wakho ofika uthi ngqe, kodwa uNkulunkulu wayekhona, ukhona, uzawuba khona, vele ngumdali wethu. Kukaningi ukuthi baningi abantu asebephumelele ngokwenza okuhle, kodwa injongo ingekho ekwenzeni okuhle, kumbe ingekho ekuletheni udumo kuNkulunkulu. Kulesinye isikhathi omunye umuntu angaduma, aziwe ukuthi ubani wenza kuhle kanje, wenza kumbe kuthungamela, kumbe kuhlabelela, kumbe omunye nxa esiyakwenza ulutho lungelani lokuphakamisa ibizo lenkosi, kodwa kulokwenza lokungezelela iprofile yakhe ukuthi hayi, ubani uyaziwa ngalindlela. So-ke uNkulunkulu, uJesu lapha uyamazi uJudas ukuthi ulisela. IBhayibhili liyatsho njalo, wayemazi ukuthi uyini, ulisela. Nxa wena ungabuya njengomuntu ulalele umuntu lo, khumbula phela wayengumuntu oyi-accountant ngale, ukwazi ukuthi ivalue yento le ingaka, ingaka, ingaze injani ilahleke, sekungalahleka okuningi. So nxa wena ungakulalela nje ngengqondo yomuntu nje lula, but hayi, but ulethini ingqondo lemabandleni kuyenzeka umuntu alethe sibili emihlanganweni lapho kwenziwa khona izinqumo, alethe ipointi esabeka ukuthi lapha sibili wayikhuluma uze banqekuza amakhanda, kodwa izulu likhangela ukuthi okwenze utsho lokhu kuyisizatho bani. Njalo umuntu lo muntu uzabhekana le ndaba yakhe emthethwandaba. Mandlo, uNkulunkulu Uyazi, uJesu uvezwa njengomuntu osehlolile inhliziyo kaMary wayibona. Wahlola le nhliziyo kaJudas futhi wayenze njani? Wayibona. Kuyini okungasincedisa lathi ezinhliziyweni zethu namhlanje? Njengoba sesizwile umfundisi uNcube eveza lapho esilethela ukuthi uJesu ukwazi konke ngathi langokuphila kwethu. Abanye abantu kwesinye isikhathi sisuka senze izinqumo sisenzela ukuthi sinanzelele funa yikupha izipho esingaziletha ekukhonzeni kumbe izipho esingaziletha kwabanye abantu. Kuyini okungasincedisa ezinhliziyweni zethu, enhliziyweni yakho, enhliziyweni yalowo muntu obukeleyo lolaleleyo, okungasincedisa ekukholweni kwethu lasekukhonzeni kwethu lasekufakazini lasekuhambeni kwethu? Nginanzelela ukuthi balaleli lababukeli, uJesu siyamdinga kakhulu ezinhliziyweni zethu ukuthi ahlale phakathi kwethu aphile ukwenzela ukuthi ubumina bufe. Undoda lowo wayemdinga kangaka uJesu. Lathi kwezinye izikhathi nxa singazihlolisisa mfundisi, ungathola ukuthi umoya kaJudas ngesinye isikhathi uyasifikela. Kodwa uJesu nguye kuphela ongasincedisa ukuthi sibe lenjongo eziqondileyo njengoMariya. Siyabonga. Sizafunda ivesi uJohane chapter 2 ivesi ngelika 4. UJohane chapter 2 ivesi ngelika 4. Waphendula uJesu wathi, Mama, mina lawe singena njani kulokhu na? Isikhathi sami kasikafiki. Isikhathi sami kasikafiki. Funda uJohane ngo-7 ivesi ngelika 6 lo 8 lo vesi ngelika 30. Verse 6. Ngakho uJesu wabatshela wathi, asikafiki isikhathi esilungileyo kimi, kini lasiphi isikhathi sililungele. Verse 8. Hambani lina edilini, mina kangikayi edilini leli, ngoba kimi kasikafiki isikhathi esiqondileyo. Verse 30. Besizwa lokhu bazama ukumbamba, kodwa kakho owambeka isandla ngokuba isikhathi sakhe sasingakafiki. Yeah, siyabonga. Lapha amavesi wonke la afundiweyo aveza ngesikhathi ukubana isikhathi sakhe kasikafiki, isikhathi sakhe kasikafiki. Isiphi isikhathi umlobi akhuluma ngaso lapho ukubana uJesu Kristu wayesithi isikhathi sakhe kasikafiki? Isiphi isikhathi esisivezelwayo kulawa mavesi afundiweyo esiwafundileyo? Sinanzelela lapho ukuthi uJesu ukhomba ngesikhathi sokubethelwa kwakhe esiphambanweni. Ngaphambilini lapha unanzelela ukuthi uJesu wayezingelwa ngabathungameli bezenkolo, bafise ukuthi bambulale. Sesike safunda imivesi lapho ukuthi bazama ukuthi bamkhande ngamatshe kanjani, wanyamalala ngoba isikhathi sokufa kwakhe singakafiki. Kwakulezehlakalo ezithile okufanele zinjani zigcwaliseke ezazilethiwe kusiprofethi saphambilini. So ukuthi isikhathi sami asikanjani asikafiki, but sekufika phambili simuzwa ke sithi hayi, khathesi sokuyini, sokuyisikhathi. Yeah. Maybe okunye okubuyayo nxa sikhuluma ngesikhathi, amaRoma, amaJuda alokwehlukanisa izikhathi ngendlela ezimbili. Kulalesi sikhathi okuthiwa i-Kairos. UKairos esitsho ukuthi isikhathi sesizini. Ubusika, it's a season. Isikhathi sokuvuna, isikhathi sethuba elinye. Osekusiba lo Kronos. UKronos esitsho isikhathi sewatshi inkombalanga. Ukuthi namhla lusuku lolu, kusasa lusuku lolu, phambi kwakusasa lusuku lolu. So isikhathi esingakafiki lapha esivezwa ngumlobi uJesu uthi hayi, isikhathi saleyo season asikanjani, kasikafiki ukubana khonokho kugcwaliseke ini, kugcwaliseke umbhalo lalokho okulotshiweyo, ubufakazi obuphikiswa ngumfakazi. Lapha sithola uPilate engumfakazi ephikisa ubufakazi futhi anjani abutholileyo ngoJesu Kristu. Ngasifundela ke uJohane ichapter ngelika 18 ivesi ngelika 38. uJohane chapter 18 ivesi ngelika-38. Maybe sayikhangela laphana sichasisele abalaleli lababukeli ukubana kanti uPilate yena engubani. Ukuhlenga isikhathi mfundisi, ngokunanzelela la sithola ukuthi uPilate lo, singathi thina ngensuku zanamhlanje wayengupresident. Ngaleso sikhathi wayelamandla wonke, engatsho ukuthi wayelamandla ukuthi uJesu abethelwe kumbe uJesu angabethelwe, kodwa simthola yena ngenxa yokuqaba lwabantu. Phela abantu siyabesaba kwesinye isikhathi, ukuthi hayi, ngingakhuluma lokhu abantu baza kuthini. Ngakhathesi sikujayele, simthola sezifaka emjibileni okuthatha isinqumo esingayisiso yena iqiniso elalo. So yikho kunye laphana esikutholayo laphana ukuthi lo lobufakazi kodwa uyabuphikisa. Siyabonga. Okunye ngihlangana lakho kathathu, uzwakala ngomlomo wakhe kathathu kusahluko esibaliweyo, lesahluko sikaJohane 19 verse ngelika-4 verse 6, ekhuluma la mazwi ukuthi kangifumani cala kuye. Ibala leli kulikhipha ngomlomo wakhe, mina ngokwami icala kanginjani? Angilifumani. Vele kangiliboni kulo muntu. So kulamandla okumkhulula lanxa kwakufanele kugcwaliseke lesi siprofethi, futhi nxa sasingagcwaliseka komunye, kodwa lapha yena amandla okumkhulula wayenjani njalo. Even nonembeza wakhe wayesitsho ukuthi a-a, lo muntu kanani, kalacala. Yikho phela usubona ngokwesi-4, ngoba lapho kwenze kathathu, but ngokwesi-4 simthola esezebhale lesilobo esiphambanweni sakhe ukuthi uJesu inkosi yangaphi, inkosi ya uJesu waseNazaretha, inkosi yamaJuda. Iza kufake. So ngezinye indlela uhamba evuma, efakaza ngaye, afakaze ngaye, kodwa embethela, afakaze ngaye, ambethele, aze ayefika la nxa eselengile anjani aphawule ukuthi leyi inkosi yami yabaJuda. Mina ngicabanga ukuthi ngilesifundo engisifundayo. Baningi abantu aba asebekwazi ukuthi uNkulunkulu ngubani, kodwa bayala ukumkhonza, bayala ukumlalela, bayala ukumlandela, bayala, bathi hayi, hayi, ngiyakwazi, ngiza ngenzani. Ye, kulabantu abanjalo. Mina ngicabanga ukuthi kuhle ukulalela uNkulunkulu, kuhle futhi ukusabela umzwangedwa, ngoba ungawuphikisa umzwangedwa uza kuhlukuluza impilo yakho njani yonke, njengaye kwamhlukuluza kusesekuqaliseni. Wayengamisa lolu daba, kodwa waluphinda kwaze kwaba kathathu, okwesi-4 esiphambanweni. Sifundele uJohane isahluko ngesika 20, ivesi ngelika 25. Verse 25. Kwathi lapho abanye abafundi bemtshela ukuthi babeyibonile inkosi, wathandabuza. Wathi, ngaphandle kokuthi ngibone izibavu zezipikili ezandleni zakhe, ngibeke umunwe wami emanxebeni ezipikili, ngifake isandla sami ohlangothini lwakhe, kangisoze ngikholwe. Kuyini esikufundayo ngobufakazi bukaTomasi? Kuyini esingakufunda kulesi sahluko ngobufakazi obethulwa nguTomasi? Ilizwe kuthiwa indoda yokuthandabuza. Lapha sithola ukuthi yayingekho kusenzakala lokhu, iphinde futhi njalo inika umbiko. Kwesinye isikhathi uyafuna ukuthi anganguwe kade ukhona, mfundisi wami, ufuna ukuthi into zonke zenzakale wena ukhona, akho lokhu, but sithola ukuthi umbiko sewutsheliwe oliqiniso, indoda yami lokhu isithi mina ngifuna ukuzibonela. So esikufunda lapha kuqakathekile kubabukeli labalaleli. Abazalwane bangakutshela, kumbe ngabazalwane bafowenu bangakutshela ukuthi hayi, into leyi iyenzakele, kholwa, kholwa, ngoba sifundile lapha ukuthi kuqakathekile ukukholwa, kubusisekile futhi ukukholwa even ungabonanga. Ngicabanga ukuthi lapha yikho kule ndikimba yesifundo, lapho futhi okulesihloko sesifundo esithi sona babusisiwe labo abanjani? Abakholwa. So-ke ungamnanzelela lapho abale khona lapho manje, uzwakala elomdlambulo omunye omangalisayo ukuthi ah, sure, ngiyakholwa, kodwa uJesu abesekumvezela isikali sokukholwa kwakho ukuthi hayi, ngizwana wena. By the way, kule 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 kulabantu abakholwa ukuthi ukukholwa yikubona baze bakholwe. Nxa into ngingayibambanga xhaka, ayisikho ukukholwa. So ke lapho uJesu uthi hayi, babusisiwe laba abanjani, abakholwa bengazange banjani, babona ulutho oluthile. Ake ngilethe izibonelo, mfundisi. Ngingazi lina mina, kodwa uJesu angikaze ngimbone. Iqiniso elipheleleyo, angazi lina, but mina ngamehlo angaze ngimbone, lokuthi kuthiwa uyeza, uzabuya ngamafu, amehlo wonke azambona, kulezulu elitsha lomhlaba omutsha. Konke eqinisweni angikakuboni, kodwa ngiyakukholwa, ngiyakukholwa ukuthi uJesu uyeza and futhi ngimlindele, ngiyakhuleka nalapho sengikhulekile ukuthi hawu. So-ke akulethayo lapha esifundweni angithi ukuthi hhayi, asingaze siyakholwa mhla ebuya, ngoba uzakholwa mhla ebuya kade vele awuvumanga izono zikabani? Zakho. So ngicabanga ukuthi asifikeni esigabeni soku yikho sike safunda ukuthi ukukholwa kuza ngani? Ngokuzwa. Ukuzwa kuza ngelizwi likabani? KaNkulunkulu. Niyakhuthaza even labalaleli ukuthi hayi balaleli, ukukholwa sikufundelini, asilifunde ilizwi kaNkulunkulu. By the way, ukukholwa siya uNkulunkulu siyamkholwa ngelizwi lakhe, simkholwe ngenature, imvelo, simkholwe futhi ngenkambo esehla izehlakalo esihlangana lazo khonapho. Nxa ungathi asibe lethuba mntana, umuntu lo muntu akhulume ngengozi adlule kizo, ya bamba mlimi, nkosi yami, kodwa uyibonile yini? So izehlakalo ziyenza njalo zikhulise ukukholwa kwethu siselizwini lenkosi. Ukungezelela lapho umfundisi atsho khona, hayi, lami ngiyakholwa ngalokhu esengikuvezile. Angikholwa ekutheni entweni esemoyeni engabambekile. Kulobu bufakazi engibubonileyo nami empilweni yami lalokhu engikufundileyo, ngikholwa ngiyame khona lapho. Atsho ukuphonga ukukholwa okungelabufakazi. UThomas ubufakazi bonke wayebubonile, kodwa yena wayesefuna owakho kokuzibonela ngamehlo. Nathi kuningi uNkulunkulu asivezele khona okucacileyo ukuthi kakudingi ukuthi size sifake izandla emanxebeni. Ungafunda uJohane ngu-20 ivesi ngelika-30 lo-31, usilethela umnakano wokuthi ekukholweni lapha kumele sibe lesizathu esisenza ukubana senze njani? Sikholwe. UThomas lapha ukhuluma ngokubona lokwenze njani? Lokukholwa. Uthi hayi, mina okungaba isizathu kimi sokukholwa ukuthi ngiqale ngenze njani? Ngibone. Yiziphi izizathu esingaba lazo namhlanje ezingasenza thina sikholwe njengabafakazi banamhlanje? Phakathi kwazo, mfundisi, phakathi kwazo, yazi ngabala uMateyu 24, hayi, ngiyasuthiseka. UMateyu 24 ngiyasuthiseka. Ungafunda uvesi ngelika-2, ufunda uvesi ngelika-14 uye ku-6 lo-7, uyathola uJesu ekhuluma labafundi ngezehlakalo zokuphela kwani? Kwesikhathi. Nxa ezikhuluma ezinye azibalisa ukuthi zabona indlala. Mina qiniso, ngake ngadla, ngake ngadla ilanga laphuma latshona ngidla amaputi, ngabona ukuthi lapha kuyafiwa la. So sona leso yinto engiyikholwayo, ukuhamba kwevangeli. Uyabona ukuthi into emangalisayo khona lapho, umlaleli la okhatshana kwelinye ilizwe eMelika langabi ngabi osikhangele osizwayo ukuhamba kwevangeli umhlaba njani wonke, leli vangeli lombuso liyatshunyelwa emhlabeni wonke libe bufakazi kwande ufike ini? Ukuphela. So-ke khonokho mina ngiyakukholwa ngoba ngiyalibona kwakhulunywa emuva le, wawusazi wena ukuthi uzaba le-YouTube, wawukwazi ukuzaba le-WhatsApp, wawukwazi ukuyaba nabo-Twitter, wawukwazi ukuyaba izinto ezenza ukuthi ngesikhatshana ivangeli lifike emhlabeni wonke nomagudugudu,yini lifike khona ngale. Ah, lingasala mina lingakhona, kodwa mina hayi, ngiyalibona iBhayibheli liyagcwalisa. Ngifuna ukugcizelela, ayisonganekwane abalaleli, le yindaba esegudwini okumele ukuthi namhlanje nxa sinanzelela lapha sifundile ngoNicodemus, safunda ngomama umSamariya, akuthuleki. Hayi, ubufakazi ngawusulabo ukuthi uthuma yini. So indaba le sisele sike sezwa eRwanda kubhabhadiswa abantu abaningi embalini khona kuyana kuhle kusivezele ukuthi uJesu ukubuya seseduze, kodwa kumele mina lawe ngokulifunda iBhayibheli izasincedisa ukuzwisa amaqiniso alesi. Amen. Mandlo. Laba bantu bakholwa nxa sisukela endaweni endinyaneni yokwaziwa ngekhanda entweni abangazibonanga. Hani? Thina namhlanje kuningi esesikubonile osokugcwalisekile elizwini likabani likaNkulunkulu. Kuningi futhi okunye esikukholwayo njengoba umfundisi etshilo kuMateyu 24 okungakagcwaliseki. Kodwa silokukholwa ukuthi kuzenze njani kuzayenzakala. Kuyini okungasincedisa namhlanje ukubana sizizwe sikhuthazeka ukukholwa lezinto esingaziboniyo ngoba silamathuba alokhu esesikufundile sakubona amaningi ayedlula laba abantu abaphila ngesikhathi sikaJohane labantu funa abaphila ngesikhathi sikabani sikaJesu ngoba izinto eziningi zazifakaza lokho okuzakuza kodwa namhlanje sibona konke phose konke sekugcwalisekile ezimpilweni zethu. Mina bengingathi kubalaleli lababukeli uJesu lo kasimazeni abe nguJesu yethu njengoke wathinta laphana singezwa ngaye kodwa sinjani sibe lenkambo laye singaba lenkambo laye sizaba lesizathu esiqinileyo ngoba siyabe sikhuluma esikubonileyo ezimpilweni zethu hatshi esikuzwileyo uyenelisa ukuthi uJesu asenzele khona lokho balaleli esikuloyisayo nxa singaba lenkambo laye uyasivezela izinto ezimangalisa sihlezi sinje kuningi esingakukhuluma ngalapho uJesu asithethe khona wasenzela khona kuyibufakazi obungadingi okunye ukuthi simkholwe. Now ngamafitshane sigoqa lesi sifundo ngaqalisa kumfundisi uNcube ngale. Kuyini esingakutsho nxa sifunda ilizwi likaNkulunkulu okusincedisayo ukubana sithi thina babusisiwe labo abakholwayo? Mina ngicabanga ukuthi ngezibonelo esiphume lazo ezigoqela uThomas, ezigoqela uMaria, uJohane labanye abalingiswa abaveze uJesu. Nxa silandela ilizwi silibala linjengoba linjalo, sikhangela lezehlakalo abadlule kizo, qiniso akula ndlela yokuthi singakholwa kuNkulunkulu sithole isibusiso. Umzuzu emlutshwane Mandlo, kuyini okumqoka ubona ngani kuqakathekile esikuzuza kulesi sifundo? Nginanzelela ukuthi indaba yokukholwa nxa ubufakazi kumbe ukukhanya sobuzile kithi kumele sikwamukele. Khona lokhu ukwamukela sithola impilo engunaphakade. Kasingabini njengoThomasi othandabuzayo. Singathandabuza sivula amagede ukubana isitha singene lemicabango ezasenza ukuthi sicwile kakhulu emnyameni. Siyabonga. Uzahle usikhulekele Maphosa, Moya oyingcwele lokukholwa. Kuyini ongakutsho? Engikuthintayo ukuthi asibeni ngabantu abakholwayo, singabi njengoThomas. Uvuna lokho okuhlanyelileyo. So esingakuncedisana kubabukeli, kasihlanyeleni ilizwi likaThixo emkhumbulweni yethu, sisuse ukuthandabuza lokuhlala sikhala. Inkosi isibusisa, sikhulekile. Baba oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ngesifundo sona lesi ukuthi usilethe kithi esikukhulekelayo kubabukeli labalaleli, akusincedise ekukholweni kwethu, kungabi yize ekupheleni kwakho konke umthandazo wethu munye ukuthi sibe ngotholakele embusweni wakho, senzile saphila ngokwentando yelizwi lakho, singabi ngabantu abazathandabuza, kodwa sikucela ukuphila ngokukholwa njengo-Abraham. Ngegama likaJesu, amen. Amen. Amen.